Ngenzawethu-ke nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka inkosi yo-admin. Uma uqala ungene kule channel qinisekisa ucinzele usubscribe uzothola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Ibhatshaza-ke isihlungu nosizo wesilisa eshaya umama wakhe okhubazekile ngeplanga nesipikile waze washona. ULungani Xaba nemnyaka ngo-48 obeyiphoyisa laseClermont ubexabene nomama wakhe omzali noma kamzalayo wadonsa-ke iplanga elinesipikili wamshaya ngalo-ke waze wadlula-ke emhlabeni ube-ke useyaboshwa. Abantu baphawule kanje ezikhundleni zokuxhumana ngalolu daba. Nangomunye uthi mina into engiyibona-ke la eSouth Africa abanaso isikhathi noma-ke uhlelo oluzoluleka kamaphoyisa imiqondo labantu okuningi noma-ke kuningi ababhekana nakho kuthathwa ngokuthi-ke yiphoyisa or yisosha, kanti umuntu-ke usekhandeka ubulwane nenhliziyo embi kancane kancane. Into-ke eyenzeka noma-ke eyenzekayo bazokululeka umuntu after esenze into enyantisa igazi, okunye-ke indle emnyama ibuye imonelane igadlane ngamayeza noma-ke ngamayeza ubona umuntu enza into engakaze ayenze kumuntu asehlale naye-ke iminyaka. Mina ngizofisa ukuthi ngizovula khona umbono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba, hlangana lapha kwi-comment section. Ungakhohlwa ukucinzela usubscribe uzothola zonke izinto bese iposta kuyona-ke le channel.